Asibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Siphinde sibonge futhi support enisikhombisa yona. Akusiyoke support kuphela esiyitholayo. Ne-criticism siyayithola, nokusatshiswa siyakuthola phela sibuye sikhulume ngendaba enzima la. Kakhulukazi nje but akusafani. Ikakhulukazi nje insizwe engaphakathi ejele ezimi. Mawusuke ukhuluma ngeindaba yasejele hayi kunezinye engayizwa kahle. Kodwa ke futhi ubone ukuthi nazo isabuso umoya kaSathane ngoba mawusuke ukhuluma uxwayisa abantu ngokuthi bengaye ejele bese kuba nomuntu ozokubuza ukuthi umuntu abantu abangeze ejele sizodla ngobani thina ngoba thina uyazi ukuthi siphila ngabo labo bantu. So uyabona lo muntu usabuso umoya kaSathane. Kodwa nje ziningi izinto esizitholayo, support, criticism and everything. Namaphoyisa ke nezinye igebengu ziye zisho ukuthi hey nina nithiphisa amaphoyisa ngomsebenzi wethu manje umsebenzi wethu usencipheni. Kanti inhloso all in all mina nje ngokwami ngeke ngifisa sengathi singaphila emhlabeni la khona eSouth Africa nje la khona ukubulalana kungekho. Kube ukuthi nje umuntu mayeshonile ushone nje naturally. Mhlambe ke sengaba ingozi yemoto onani nani but ingabibikho lento ukuthi kuthiwa khona umuntu obulele umunye ngenxa ukuthi ubebamba intombi yakhe ijola nani nani. Khona umuntu othengiwe othengele ukuyobulala umunye njalo njalo. Ngoba leyo nto ayiphethi kahle. Lento kuthengwa uyobulala umuntu or nawe umuntu wesifazane uyibulalela umuntu umdlise nawe ndoda udlisa umuntu wesifazane akuphethi ukubulala umuntu nje. Once wathatha isinqumo sokuthi uzobulala umuntu akuphethi kahle. And uNkulunkulu akayithandi leyo nto. Lapha ke siveza izathu zokungaphethi kahle ngoba akukho la khona esiyasikhuluma ngezigameko ebese kutholakala ukuthi kwaphetha kahle la khona kwakubulewe khona abantu. Lutho akuphethi kahle. Ngike ngabhala ngodaba lwalapha ngakithi endaweni yasesicayini kwaNongoma. Esicayini ke kulapha mawusuka kwaNongoma ubheke ngathi ubheke oLundi. Mawusungena lo mgwaqo obheke oSuthu esigodlweni sesilo enyokeni mawuhluka nje kulo mgwaqo isesicayini lapho. Sanda kuhluka nje. Musanda kuhluka nje lapho kulo mgwaqo indawo kuthiwa iseNyugoli. Kuleyo ndawo kwakwenzeka isihluku nje esinzima kakhulu. I think it was 2021. Kwakuzoba ugudi. Kwakuzoba ugudi ngakusasa. Ngifuna njalo umuntu oplana ubugebengu ngoba abanye baye bethi hayi ngeke uboshwe mawusuka ubugebengu uplane kahle noma ukuyoshaya umuntu uyodubula umuntu ngeke uboshwe mawusuka uplane kahle. Esikhathini samanje itechnology nokusebenza nje kwamaphoyisa ngisho iphoyisa lengaba isidomu iphoyisa noma lengaba yisidomu kodwa i-equipment noma i-technology yamanje ubuchwepheshe buyakwazi ukuthi bulekelele lona leli phoyisa elisidomu ukuthi kwenzeke uphenyo nje kalula. Kunomuzi wami ngomezulu lapha ya endaweni yasesicayini. Kwake kwathi ngogudi I think it's 2022. Kwathi ngogudi kulomuzi wami ngomezulu insizwa yakhona yayizohamba iyolobola. Yayizohambisa izibizo yayizohambisa inkomo nezibizo kanye iyombesa nje yonke into yayizohambisa. Ngamanye amazwi uyabona kwakumcimbi nje impela omkhulu ngoba makuyombeswa uma kuyombeswa kuhamba ngisho omama zinsizwa nobaba zintombi
mawuyombesa ekhweni lakho ngoba usuke usuqedile. So ke nawo lensizwa yayizohambisa yonke into. Kwakukhona ngisho ihlobo ugcwele nje kubo wayo. Balwazi lolu daba bakhona lapha esicayini. Belulapha enkantolo yakwaNongoma. Lulaphe lusaqhubeka. Udaba lusaqhubekayo. Kodwa liyaphela manje. Lapha yakwathi kubhizi kanje njengoba kwakuzovuka kuyolobola ngabona ebusuku kuzovuka ngakusasa ngoLwesihlanu kiwe ekhweni lalensizwa kwaMngomezulu iyolobola. Njengoba kuphithizela nje kanje kwavele kwangena abantu bafike badubula la igcekeni. Basuke babaleka insizwa nje engaziwa zavele zangena zafike zadubula zaphuma zabaleka. Akulula ukuthi makufika abantu bedubula ebusuku noma bengangena endlini kodwa babeqala ukudubula bephandle nala endlini nibamba izandla nibheke kuyele akulula noma bekuthiwa ugesi ukhona akulula ukuthi ugcine ubonile ukuthi bengobani lapho. So zadubula lezi insizwa zasuke zahamba kwavele kwadubuleka ugogo wakhona la uma kubheka wakhona lapho kwaMngomezulu wadubuleka washona lo gogo. Lo muzi lo gogo oshonayo uzala ubaba walensizwe ezohamba yolobola. So washona lo gogo. Afika amaphoyisa ebusuku akwazi ukuthi obani labadubulayo. Afika amaphoyisa ashutha ke lapha acosha amagobolonda wafaka kumasil go plastic laba ezobufakazi. So kwagcina ke ngingaziyo ukuthi ubani lo kade ezodubula. Uyabona ke makufika abantu bezodubula ekini mase bedubulile washona lo shonile wahamba nenicabanga ukuthi mhlawumbe ubani lo kade ezodubula la, mhlawumbe ubani lo thenga abantu. Nenicabanga into eziningi nakho nje ecaleni laSenzomeyiwa uadvocate Mngomezulu kufika abantu lapha kwakhe bezomhlasela. Laze lathi ijaji akanikeze security anikezwe onogada. So njobe ethethi mulandela icala laSenzomeyiwa lokufaka Senzomeyiwa umlalelo uadvocate Mngomezulu ukuthi uthini. So makuthiwa kufika abantu bezodubula kwakhe vele usuyacabanga ukuthi kushuthi ukuhlaselwa kwakhe kuthinta icala likaMeyiwa nala mafayela akawakhiphayo lapha. So njalo nje makufika abantu bezodubula noma ukudutshula umuntu ihlala ikhona lento ukuthi ayi ngosibani bani. So la kwaMngomezulu abazange ukuthi ngobani obengathuba inkabi ukuthi izodubula ugogo ubani obengathuma akwazekanga lutho. Kushuthi amaphoyisa athi mayifika ecosha ama-cartridge ecosha amagobolondo la njengobufakazi. So amaphoyisa athi mayithatha inhlamvu ke ase eyoyi-check ukuthi lesi uyazi nawe ukuthi amaphoyisa mayithatha inhlamvu asuke yo-checker ongobuchwepheshe bama ballistics ukuthi lesi sibhamu esidubule lapha ihlobo lwesibhamu esidubule la, yabona. So benzela ukuthi bese begcina lawo ma results. So benzela ukuthi uma kwenzeka sitholakala lesi sibhamu bese belandela ukuthi obani ababezodubula. So ke kwahamba isikhathi kwathi ngabo May isigameko senzeke ngoGudi 2021 kuthe ngabo May 2022 isigameko senzeke ngoGudi 2022 and then kwase kuthi ngoMay lapha eFryhead indawo zala eKZN ezengikhuluma ngazo lapha eFryhead musuke eFryhead lo mgwaqo osuke eFryhead uyolundi kwakune road block lapho i road blocking ebivimba nje ebivimba zonke imonto lapha. So kuthe makune road block kwase qhamuka isprint esimhlophe
athi mayisikhombe eceleni amaphoyisa lesi sprinter angithi amaphoyisa akakufundele amanye kane natural aptitude nje yokubona umuntu onecala. Amaphoyisa akwazi ukuthi imoto ihamba nje edolobheni eThekwini zigcwele imoto zithe ayibona imoto enecala no driver wakhona nje athuke seyimisa nje abona impawu ezithize bese imisa leyo moto. Kushuthi bese imisa sprinter ke kule roadblock yase Vryheid. Asikhombe eceleni athi mayesondela lamaphoyisa afike athola lensizwe engale ku passenger seat le ngale phambili ku passenger seat not to drive kwangazi ukuthi khonto efihlayo la inyaweni phansi la ku carpet. Mayibuza amaphoyisa hey kwenze njani lapho endoda wenzani la mayethetha athola icassette lesibhamu lensizwa ifihla icassette lesibhamu la ngaphansi ku carpet. Athi amaphoyisa aseyiqhelisa impela imoto ebeka icelana sesidlalelani khiphani isibhamu sala. Zathi lezi insizwa manje leli cassette lento ishiwe zazenza nje abantu abangazi nanokuthi icassette leli lento ishiwe umuntu ebesimhayikile manje uyishiyela lento manje siyabona into yesibhamu uzosibophisa yabo zishaya izaba nazo. Athi amaphoyisa no khiphani isibhamu asesha amaphoyisa kule moto azasithola isibhamu asithola phakathi lapha enjinini ngathi sasifihle enjinini yemoto ngoba isesha amaphoyisa isesha ivula yonke into asithola isibhamu zase ziyaboshwa lezi insizwa. Angithi isikhathi esiningi maniboshwa kuthathwa amafoni kuthathwa into zeni zibekwe so zaboshwa lezi insizwa sase sihanjiswa lesi sibhamu kuyohlolwa. Kusuke kuhlolwa ke nanokuthi asizukuklikhani nezinye igameko esezike zenzeka. Uma kubuya imphumela lesi sibhamu kuthola kanti lesi sibhamu siklikhana lamagobolondo atholakala emzini wakwamngomezulu sesicayini la kwadutshulwa khona ugogo okwafika khona abantu bezodubula nje kade kuzoyolotsholwa ngakusasa ngoba kuloya muzwa wamngomezulu emva kokuthi kudutshuliwe ugogo wakhona washona akubange kusaye ukuyolobola ngakusasa. Kwavele kwayeka ukulotsholo kwase kuhlelwa nje ukuthi kuyobuye ngoba ngenisakwazi phela ukuthi niyolobola nishiya ugogo ngemuva ushonile. So uma sekutholakala ukuthi hayibo lesi sibhamu imphumela yasikhomba ukuthi yiso esasebenza ukudubula lapha kwamngomezulu ngogudi la kwakuzolobola khona okwakuzolobola khona lensizwa kwamngomezulu. Evela amaphoyisa ke ebese ebuya ngoshova ke amaphoyisa mase ethola ukuthi imphumela yakho ithini bese suka abaseshi beshone kulezi insizwa ke manje eziboshelwe lesi sibhamu bese kuthiwa kuthiwe nani kuphi ngomhla ngolwesine kuzoba ugudi ngakusasa lesisuka kulo ugudi lwesuka kuwona ngoba lezi insizwa zabanjwa ngoMay nalesi sibhamu kwi roadblock so seyibuzwa ukuthi ngoApril bezikuphi ke kuzoba ugudi ngakusasa. Zathi hayi naleyo yakhomba ukuthi ezasolundi lezi insizwa zo2 ileyo naleyo yakhomba ukuthi hayi mina ngangekho ngangisekhaya nani yabona. Bese kuthathwa ama cellphone azo kucheckwa ama cellphone records kucheckwa manje ukuthi amafoni alezi insizwa akhomba ukuthi zazikuphi ngelanga okwadutshulwa ngalowo mngomezulu. Ngokwamngomezulu kwafika abantu nje ngabo9 ebusuku wathi badubula kwangazi ukuthi abaku. So ngenxa ukuthi lesi sibhamu sesiklikhe nama cartridges atholakala amagobolondo atholakala ngomngomezulu makucheckwa amafoni alezi insizwa ngelanga okwadutshulwa ngalowo mngomezulu ekseni akhomba ukuthi lamafoni lezi insizwa zazisolundi vele zasolundi. Kodwa uma kuhamba isikhathi
ekuseni zazisolundi, kodwa kwathi mase kuntambama ngabo 7 amafoni azo ayesedonsa ithawa yalapha eNtshodo phezulu ngasesicayini la ngakubuka lo muzwa kaMngomezulu. So sekuyavela ukuthi lezi insizwe ekseni zazisewulundi kodwa ntambama zase zinga la kulomuzi waMngomezulu okwadutshulwa ngawo. Uma sekucheckwa ama calls record kuyabonakala ukuthi kunenamba lezi insizwa ezayilokhu zifonele njalo kusukela ekseni ngaleli langa kwabulawa ngala umuntu wami ugogo waMngomezulu. Kuyatholakala ukuthi kunenamba ezayilokhu zifonela, angazi zayifonela how many times but more than 20 ngalolo suku kwabulawa ngalo ugogo waMngomezulu. Maye tracer le number amaphoyisa athola ukuthi le number I require noma ibiza igama lensizwa esegoli, isegoli lensizwa enyuka amaphoyisa ayegoli, abaseshi bayegoli bafike bathatha lensizwa le base bayilandela lensizwa baza bayithola egoli la isebenza khona. Uma sebebuza abaseshi ukuthi le number ndoda ngekabane yakho ibhaliswe ngawe le number, ithi ke lensizwa no ibhaliswe ngami impela le number le yimina engathenga le phone, ngangithengela umkami usekhaya eFryhead, usebenza epolice station eFryhead uyiphoyisa, uyena oyisebenzisayo yebo. Ayithatha amaphoyisa lensizwa kwehliwa kwabuyela eKZN eFryhead. Mayifika eKZN ithi indoda ke nanga umkami empeleni ingodusi yami esebenzisa le number nansi ivuma ingodusi ukuthi hayi impela yimina engisebenzisa le number, bese beyidedela ke indoda ibuyele eGoli ngoba usevumile unkosikazi ukuthi uyena. Siyabuzwa kunkosikazi ngolwesine kuzosakube ugudi ngakusasa kuneyinamba ezimbili ezayilokhu zikufonela, kuneyinamba ezimbili ezayilokhu zikufonela, uhlanganisana nalabo abantu ababili ababelokhu bekufonela, bakufonela besesolundi, kwathi intambama bebekufonela sebela ngaphansi konongoma la ngasesicayini. Hayi eqaleke lo sisi uyiphoyisa eFryhead, aqale lo sisi ethi hayi abazala bakhe zihlobo yabona uyaxoxa nje nabo yabona, ebese boshwa kanjalo kuthiwa ke usiyochaza enkantolo. Le number le esetshenziswa yilo sisi oyiphoyisa eFryhead kuyavela nayo ukuthi yayidezi ishayela lezi number, le number lezi insizwa iphinde ishayela enye inamba eyayidonsa khona la iduze komzi waMngomezulu. So kwagcina ke manje icala sekubonakala ukuthi leli iphoyisa laseFryhead liyazana nalezi insizwa zasolundi, and lezi insizwa zasolundi njoba lokhu uyifonelana nalo sisi nje kuyabonakala ukuthi iyodwa into yayibahlanganisile, ngoba zazi imfonela lusisi sesolundi zamfonela futhi sezingaphansi kwethawa le yaseNtshodo elapha eVuna. So ke uma sebelandela le number ke manje yalosisi oyiphoyisa waseFryhead, sebefuna le number ayilokho eyifonela losisi engaziwa, kwatholakala ukuthi inamba yentombazane ewumakhelwane kwaMngomezulu la kwakuyolotsholwa khona. Intombazane ewumakhelwane le eyayilokhu ifonelwa yilosisi. Bagcina ke beyaboshwa bonke labo bantu. Uma sekuvela later sekuthethwa ke icala, sekuyavela ukuthi losisi oyiphoyisa, ngoba bagcina sebelivumile phela icala, losisi oyiphoyisa waseFryhead unengane nalobhuti waMngomezulu, lobhuti wayolobola, banengane babethandana, sebehlukene manje babethandana. So mayisechaza ke losisi oyiphoyisa uthi ubethandana nalobhuti waMngomezulu esicayini, lobhuti lo owayezovuka lobola ngakusasa kwafika abantu bazodubula kubo kwashona uma ugogo wakhe. So losisi oyiphoyisa ubethandana nalobhuti
lo bhuti bananengane. Lo bhuti wayesecela kulosisi oyiphoyisa ukuthi amthathele iloan ebank ka 300,000 yena ngoba akaqualify ubhuti. Angithi bebesathandana phela, kusho ukuthi babefuna ukwakha or something. Wayithatha usisi loan lo yiphoyisa, wayithatha usisi loan ka 300,000 wayinikeza lo bhuti. Uthi ke lo sisi emva ukuthi semnikezile nje iloan, I mean imali, wabe sethi lo bhuti abehlukana. Hawu yini sihlukanelani manje? Haya sehlukane kwakhonjwa nje, kusho ukuthi kwaba nengxabano nje bagcina behlukene. Uma sebehlukene lo bhuti wami ngobezulu kube kuyazwakala useyolobola, uzohambisa inkomo zibizo, uzohambisa yonke into, uyolobola enye intombi. Bese yezwa lo sisi oyiphoyisa ukuthi hawu usibani bani ngingamthathela imali iloan ebese asihlukane khona lapho, useyolobola ngeke. Wathenga inkabi lo sisi ukuthi leza solundu ukuthi ziyodubula lo bhuti wami ngomezulu. So njobe amathabe ekhomba nje ukuthi lo sisi wase Vryheid kune number wayexhumana nalezi insizwa zasolundu, yingoba izona nkabi lezi wayeyithekela ukuthi ziyodubula ngomezulu ngebhadi ke noma ngenhlanhla. I mean ngebhadi zafike zangakhona ukudubula lo bhuti, zafike zadubule kugogo washona. Lo sisi lo makhelwane owayelokho efonelana nalo sisi oyiphoyisa, ingathithi usisi lo angithi lo sisi oyiphoyisa wayeya kwaMngomezulu ezingodo siyakhona, wayeya kwaMngomezulu afika ahlale, so wagcina esejwayelene nomakhelwane, kwase kuba nentombazane nje ayijwayele. So yiyo le ayeyifonela ebuza ukuthi ngempela lapho kwaMngomezulu ngizwa kuthiwa usibani bani uyolobola. Yathi le ntombazane yomakhelwane yebo uyolobola, siyahamba nje kusasa. So ethi lo shuthi kodwa intombazane kwavela ukuthi le ewumakhelwane yayingazi ukuthi kuneplani yokuthi kuzobulawa lo bhuti kwaMngomezulu. Yona nje yayifonelana nalo, yayifonelwa yiphoyisa ngenxa ukuthi babebizana ngosiqwiza ngesikhathi iphoyisa lisaqome khona lapha kwaMngomezulu. So ke lagcina ke libabophileke. Ngeke ngalalela enkantolo lelo cala ngoba lisekhona. Iyasho intokazi le yiphoyisa ithi namanje isengaphakathi ngigcinise esitokisini olundi, namanje iyasho ukuthi isafuna inkabi ukuthi ibulale lo bhuti ngoba ngeke iphuma, ithi ifuna i300,000 wayo or kufanele efe lo bhuti, isho njalo. So uyabona ukuthi technology idlala indima engakana, noma ningaliphika icala kodwa ubuchwepheshe buyanikhomba ukuthi kukhona enikwaziyo ngecala. Ngicabanga ukuthi mawukuthi ngempela nezinkabi nihlela ukuyobulala ebese nikhohlwa ukuthi ama cellphones enganibopha eniqede, ngoba yonke into vele nihlanganisa ngawo ama cellphone. Nanokuthi ufune nazi ukuthi uma nilokhu nifonelana amaphoyisa azakuthola lokho, noma wena ungathenga inkabi bese lokhu ufonelana nazo idirect ngesikhathi ibanjwe inkabi. Akudingi ukuthi kuze kube yizinkabi ezosho ukuthi hayibo besifonelana noCebekhu. Amaphoyisa ngesikhathi ezibopha inkabi azothatha azoconfiscate nama cellphones ebese checka la kuma cellphones ukuthi ubani omunye kade lokho efonelana nalezi inkabi, bese ivela inamba yami ukuthi hayi lezi inkabi zingifonela isikhathi eside kakhulu. Ngiyobona ngamaphoyisa esezongilanda nje ekhaya, ebese mangingazi ngingayilaleli indaba ezifana nalezi, uma ngingazi sengizoloku ngithi lezi inkabi ngiyithengile kodwa manje seziyangikhipha inamba engikhiphile, ebengilokhu ngifonelana nazo ngeinkabi, hayi ukuthi yizinkabi ezingikhiphile. Ngizothi mase ngiboshiwe nami ubufakazi sebukhomba ukuthi ngempela yimini bengifonelana neinkabi, ngoba phela ukwazi ukufonelana nabantu more than 10 times, more than 20 times ngosuku labo abantu abazoyobulala ngalo. Kukhona osuke ukuhlanganisa nalabo bantu. So ngicabanga ukuthi uma ngempela usafuna ukwenza icala elikanjalo ufune wazi ukuthi umuntu oboshiwe nje. Thank you.